hayi ungabe ngumuntu othandekayo, ungabe umuntu omuhle mimoya leyo. Ngisho umuhle kangakanani kodwa imimoya uma ikubambile uvela ube womunye umuntu nje, ngoba iyona esebenza manje na egqoke wena. Kodwa uma ukhe wakhululwa, nambona lo sesimuhle kanjani, mhlawumbe limazi nina engekahambi noNkulunkulu esafuna lambiza kodwa yabona manje hamba Amen. Amen. Amadolo ayemphatha, iqolo belemphatha usuku isigulo zogogo nje leso. gogo ikhanda bazalwane lalemphatha ngathi mangena ekhaya bese ngilembuko lwabona ukhakhayi wengane malishone phansi ushone nje phansi lento i-stress lento ngifonela umama ngiyakula njalo mama kodwa ngosami sengizokwenza njani ngoba uyayongitshela ukuthi uyakula ekhaya ngithi hayi wathi ngamilanga ngatshela u-anti khona u-anti wami oyizango oganele anti njalo ngiyagula unali ngale yabhodi ishule lento eyibala nje la ngathi ukhakhayi lishone phansi ekhaya ngiceleni kwekhaya ethi wena anti hayi wena ngale yabhodi yonke nje into kumele uvume vuma noyazi ukuthi umkhulu wakho wayezangozi kumele uvume ethi hayi angenze lwazi ngazi kahle ukuthi emzini yabantu nekhaya omama bezikhona izangoma bengiyayibona mina umkhulu engishaya ngesixwebhu kuthiwa azange zohlala umkomo azange zolima zenza yonke into ngathi hayi angeke ngivume ngamaningi ifongo nayo hayi athi hayi ukutshela umasilima wakho athathe impepho uma ukuthi akakhulumi ngento ngoba babona engasesekho athathe impepho eshinisele ngaphandle ethi nangu umntana wami Nkosi yami ngiyamcela ukuthi makavumi lento ukuze phela akwazi ukusinda makavumi abamkhombisa indlela la azoya khona uthi hayi ma ngeke ngize ngikwazi ukuthwasa nje ngeke ngize ngikwazi ngoba ngisho elilanga aphupha ngilele engathi ngidlule inhlwathi enkulu bese ngisalala bazalwane ngishilo umgezi ngoba ngathi ngiyibonile ngathi ngibona iphushela ngavuka ebusuku ngalayithi ngaze ngacima indlela ngathi yabona-ke angizalali nje ngicishile manje lenhlwathi kunjalo nje mangithi ngivele vele ngiyibone isiqhamuka ngathi isiyinkekelezele endlini ibuye ngixoxa ethi ingane esithi hayi sisibafuna impela uzothwasa phela nje uyahamba ngedlozi ngathi sengiyakubona usugida uphinde bekhona omunye bazalwane ekhaya laduma izulu ngacishe ngashaba izulu bazalwane khona ingane yami encane anele umfana osengelela ngaphakathi eholitshawa eSalvation ngisekhaya evakashile ubhudi ka-Amelo omncane sihleli nje kurandi siwumndeni noma ngiduma izulu ngiqebula izulu ithi ingane yami ma nansi into izayo ithi nayo bona lelo zipho angithandi into eyikhuluma ngoba phela uyabona izulu liyaduma nabazalwane nokwethuka futhi okukhulu Tell maduma izulu bazalwane ngasheka angizawazi ukusukuma endlini kodwa uma uyangibuka ngaphesheya ukuthi kodwa Nkosi mina ngizama ukubaleka bazalwane akubalekele endlini sabashevuna ukusukuma la ngidleli khona kusukumele endlini kwangena nje into afike yadlala la emva kwami emseleni ngamemeza ngathi ngigama kaJesu
Ngiyakhama na Jesu. Bese ngiyasukuma bazalwane akusukume ngathi nje ngibanjiwe nje phansi. Lagcina lingangilimazanga kodwa kwathi kusuka ngagodola vele ngagcina sengijuluka futhi wathi hayi sibe kuyidimoni impela nje uma wathi hayi izulu ngenanto liyakuthatha wena. Ngathi hayi ba sophindele manje ngithathe ngoba la engikhona impela ziyenzeka izinto ephindele ngithathe. NgiseHoly Tower manje la ngikhona. Mase kuba okunye uAmele bethi mambele nawo Amele akhulume ngamuzwa ukuthi ize ngivule umshaya Amele thinaza Amele akhutize impilo ngathi ingistress lelo kodwa njengamanje ayisekho. Mase kuzoba umsebenzini bazalwane kube ngiphethe bazalwane hayi bengavuli bengiphethe la empeleni wami ngawokuba uhambe kwahamba uNkulunkulu wavele nje wamehlisa wamhlalisa phansi waphinde lapho bemhlalise khona phansi wazombeka la eduze kwami umama wami emshini wangena omunye esikhaleni sakhe umphelele lokho bekade kwenza eyikhukhumeza njengamanje sengimbuka nje kanje eceleni kwami nangenyawo bazalwane bezingiphethelanga ngaze la esontweni umfundisi wangikhulekela umfundisi ukuthi hayi ukhulelwe phela wena ayekho umkhathi bazalwane zinyawo nje igcikoze lesebenkulu ngathi kube niyazi futhi lizophela mina ngiseHoly Tower la ikhona uma kuwukuthi lo muntu ofanele lezinyaweni zami ula eduze kwami ngizombona athi hayi futhi uyathakatha phela ngathi ungcono bengithatha ngefuthagatha ngegama seHoly Tower ngiyayiculela nje umsebenzini mangilovile bethi hold amakholo ungabuye pha siyavuseleleka masinawo. Okay. Before you shine izandla bengikhuluma ngaye ngolwesithathu kulaba bebekhona. Uye lo mzalwane engangikhuluma ngaye ukuthi wathi mayefuna umsebenzi elokethe nje Holy Tower. Uye lo bengifakaza ngaye. Okunye bazalwane njengoba efakaza nje lento ayishoyo yokuthi bekuthwala kuvumi noma benqaba ngokwakhe kodwa bese kusele kancane vumi ufike lo mzalwane nama-dread ngesikhathi efika eHoly Tower ngamtshela ukuthi akawasusa ama-dread and wayewathanda shela futhi wayemfanele nje ngathi akasusa ama-dread. Uyazi ukuthi sasilwa nalento okukhona but yena ngeso sikhathi yayingekho clear. Nawufunda ngitshelwa ngokubonga ngatshelwa nje ukuthi ama-spirits ahlelile ngoba lenza ukuthi wesene enomgudu ushona phansi ekhanda wabagonda ama-dread. Engikwaziyo emva kwaloko wathola umsebenzi wasebenza seyiyena nangu usisi Mawethu unesika sakhe usuyayibona ngempiliwa ukuthi uhlobo luni lempi imila uliwena. So ke uNkulunkulu ngendlela amsebenza ngayo step by step ungaqheli uNkulunkulu sisi umthanda uNkulunkulu njengamanje uNkulunkulu kunikeza isikhali esisha yazi sithi ukubona ingane yakho ilapha ya it's a new weapon uNkulunkulu akunikeza yona njengoba ilapha kunezinto zikaNkulunkulu namandla aedekayo kuni as a family. Ungamkhohlwa uNkulunkulu njalo uthandaze uNkulunkulu. Last week lento ongabikho kwakho esontweni ulove bekukhona umaka usisi lo naye from Lesotho umaka Alex mhlambe wemazi ukumbona uba nokukhulu ukukhumbula kahle umfakazi wakhe ongakwazi ukusho njengoba kunjalo uba nokukhumbula uyakukhumbula ngicela uzochaza uzazi mfowethu wathi
manje lo baba wengane esakhulelwe ena 4 months or 5 months. Yes. Base ingane ngazi noma ina 4 manje. Yes, ikhona nazi. Shuthi wafika la umfundisi wamkhulekela ngolesithathu uthi day 5 wazwa ubaba wengane esemfonela umfundisi kade emtshelile ukuthi ubaba wengane lokahamba esakhulelwe bathi ubaba umfundisi ubaba wengane wabuya. Day 5 ekhulekeliwe wafona ubaba wengane wathi ngizwa ngathi ngiyashadela ngikhona yini kwenze njani ngenza ngathaya kwenze lutho. Wagcina esemtshela ukuthi hayi kunemali engifakele yona eShoprite. Wow. And almost everything. We are in success now. We are understand. Thank you. Ungakusho ukuthi mama ngingakazona isikhathi sami ngisichithele egrawundini ngisho nesikole bese ngasasithandi ngithi ngithi esikoleni ngizongathi singaphuma namhlanje yabo ngisho sekubhala naseklasini vele ngibukele bebhale ngibukele bese ngibhala ngasekuseni thisha shade esedinga amaphutsi kanje kodwa singingenelayo kulithawo bathi kulesithathu ubaba ngithandazela bathi kulesi esikoleni ngathi nje ngifike ekuseni angade ngobhala izinto zomsithathu ngathi ngifike ekuseni ngabhala baze baphuma isikhathi esikoleni ngibhalile nje imisebenzi ngisebenza Jesus. Wow. What a powerful testimony, Pastor. Lava bebacelile grade 8, 9, 10, 11. Le testimony nizwayo yilento engicela yona ukuthi ngozana. Bazalwane, how I wish umama bekhona namhlanje. Akafika? Usemngcono. How I wish bekhona. Ezwe ubufakazi bomntwana wakhe. Uceliwe ke ngolesithathu ukuthi umama akafiki. But usemngcwabeni unfortunately namhlanje. How I wish ukuthi bekhona azolalela ukuthi ukungena kwalensizwa izokhonza uNkulunkulu. Yamkela iprayer yakholwa. Namhlanje yafakazi. Siyabonga kakhulu ndoda. Uqhubeke ukukhonza uNkulunkulu uzokwenzela izinto ezinhle. Amen. Amen. Hallelujah. Igama lami nguKhaya. Engizoqala nje ngokubonga uSister Usiyisibongo. uKhaya kubisi. Amen. Asijayele isibongo. Ngicela ngibonge uSister uzokucacisa lokhu uhlwele uphuza utshwala nokuba isidaka sikatshwala. Ebengisidaba satshwala hlangana namhlanje amandaba. Nkosi yami. Futhi uMuistiawa yazi ugezi. Ngcono ngiphuza mhlawumbe uyacabanga ugezi koMuistiawa. Uqala ngesihlalo nje nangesonto uyibona nje. Impilo yami benjalo. Mhlawumbe abantu bengangithandi kusesikhathi bekuthi ugezini ngaleyo ndlela. Nkosi yami. Kodwa njengamanje senginanetshe yokugeza leshesha kuphela inegama lelo. Isalathi yahlanza isonto lokho mhlawumbe kuze kube ngamlelo. Senginawo namlo nzikule. Ngabonga ungena phasi kwale libandla bamphuzisa iqandela izibashini zelamakhono. Ngaqeda umatric ngo-2017. Kodwa bengingacabanga ukuthi khona into engingangisiza ngawo kodwa manje nabanye abantu sebethe ulotho usasebenza nzima ngayi lutho i-CV yakhe kanjani ukuretheka kanjani tsana kuretheka ngokuphuza into erayela manje inkinga yami ngisela manje yafuze sebehlambe kwawu3 abathi angizokuthola kwami bebothi bengizamela kanjani cha ngena nje besole inkonzo
kuningi nje manje ngikhuluma ukuthi isikhathi ukuchaza ngona. Amen. Thank you so much. Niyezwa kangcono. uNkulunkulu esimkhonzayo uyifakazela yena. Wenza izinto ezibonakalayo. Haleluya. Naze nashumayela kahle. Yazi nishumayeleni? Wow. Siyabonga bazalwane ukuthi lisiphi inkonzo eveza amandla kaNkulunkulu. Lezayo amandla kaNkulunkulu ukuthi kahle kahle lento yokuhlanganisa nokukholwa, nokukhonza, nokuvuma kwinkosi uJesu inamandla kangakanani. Siyabonga. Ubani ke lo yedwa ethwa unobufakazi ongabezwanga yini? Lo bekuziwe wathi yena unabufakazi ubani? Usezeni. Khona kuziwe la unganga kodwa ubani unobufakazi wavela. Ubani? Wena wozothula ubufakazi bakho ngana ngikuvaleli. Ngoba ndingakubizana. Nginobufakazi phansi bami benginenkinga lokuswela umthethunje ngilala nje eklasini ngilale leze phuma uthisha khona lapho uthisha wayefuna khona homework yakhe ngambona ngene eklasini wangena kodwa sethi uyafundisa ngimzwanga nje sesinikeze homework ngimzwanga ethi wafika ngakusasa uthisha ufuna homework yakhe angiyenzile ngithi mina thisha yiphi lo homework uthi kanti ukuphi ngithi mina bengikhona thisha kodwa ngikubonile ungena ukuthi uyabafundisa nokunjani angazi ngibuzo angazi ngibona ukubona ukuthi uyama lapha mfethu uyafundisa ngicela ukubona ungena enyanga ethi hawo inkinga ngene ethi uyakhona ukuthi mina ethi ukusodapha ethi mina ehotha basindiswa ethi ya lihle isonto lakho ebesethi kumele uhambe esontweni umtshele ukuthi noma wakho ukuthi unenkinga kanje ngithi ngizomtshela kodwa ngaze ngimtshela kuthi ngolesithathu kuthi ngizoya esontweni ntambama ngahamba nesikoleni uthisha wangibuza weza imazo wangibuza ukuthi ngitshelile yini umama ngathi mina cha kodwa namhlanje ngesontweni ntambama wathi okay anginankinga ngahamba ngesontweni ngathola umfundisi wakulesithathu ngathola umfundisi ukuthi ngimlala ngitshela ngathi nginenkinga vele ngilale esikoleni ngithi uthisha afundise ngathandazela ngabuya ngakusasa ngangena uthisha ekuseni ngamuza efundisa ngaze ngaphuma isikole uthisha ngibeze nje efundisa ngekho Ngithatha wakibeka ehawe eba Nasinikele bazalwane Power.
wangithatha wangibeka wangithatha wangibeka ngicela sibusiseke umnikelo wezilwane sivala amehlo ethu sonke sibile ngeenyawo. Baba wethu olungileyo, Nkosi engcwele, mnini wezinto zonke, kuphila okuphakade, Nkulunkulu omuhle oncomekayo nobongekayo. Baba siyabonga umnikelo wabantwana bakho. Ukhona Nkosi abaphethe kweshumi. Baba izwi lakho lithi uNkulunkulu kulabo ezulwini kukhona amafestela, lawo mafestela yavulwa kuthululwe isibusiso kubo. Baba wethu ongcwele, benzele umusa wakho wesithembiso. Busisa amakhaya abo, abantwana babo, indlela zabo zonke mazichume isibusiso. Busisa uNkulunkulu wethu ongcwele umthombo lapho Nkosi bathole khona umnikelo abazowenza ngokweshumi. Abangasebenzi vula iminyango emihle, abasebenzayo mabasebenze ngokuthula nangenjabulo. Baba baphilise, bamkelise Nkosi omthandekayo uvela kuwe. Balidumise igama lakho nsuku zonke zokuphila kwabo. Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi Nkosi unabo, uswile futhi usezoba ngumhlengi phezu kwempilo yabo. Konke lokhu sikucela ngegama elihle Nkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Isikhathi ngimile usenkini ngoba mina ngishumayelile nani. Amen. Ncwadi yaMahubo 1:27 usifundele isihloko kuphela. Amahubo 1:27 usifundele nje isihloko kuphela. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Ngicela usiphindele mama. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Singasho sonke, zonke izibusiso zivela kuJehova. Make siphinde. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Ngicela kusifundele ke manje na the Proverbs 10:22, ncwadi yeZaga 10:22. Ilapho nje indaba bese siyahamba. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Chapter 10:22. Isibusiso sikaJehova siyacebisa. Kasenezeli usizi kuso. Isibusiso sikaJehova senze
kanjani bazalwane? Siyacebisa akanezeli usizi kuso. Ithi incwadi yamaHubo zonke izibusiso zivela kuJehova. And isibusiso sikaNkulunkulu siyacebisa kuphela akanezeli usizi kuso. Kunabantu abathole izinto bathi uNkulunkulu umbusisile, kanti akusona isibusiso sikaJehova, ngoba esakhe asinezeli usizi. Awubusise kube siyakhala, awubusise kube siyasola, awubusise kube siyacindezeleka. Hallelujah. Amen. Sifuna ukumbula uSathane izinto abe yihlazo sembeko bani. Sathane unamaqhinga. Uma ukulekelwa for umsebenzi, uSathane uthi kulungile, ngiyamazi ukuthi uhluphekile ufuna umsebenzi, kodwa umhlupha ngento eyodwa, uyathandaza too much and uyathende kodwa uthola amandla every day. Niyezwa bazalwane? Athi njengamanje inhliziyo yakhe ibheka umsebenzi, ngizomnikeza umsebenzi awuthole, kodwa uma sengikunikeza umsebenzi akasukuphumisa loNkulunkulu. Yibheke into oyitholile, after uthole yona yakuhlukanisa nothando lukaThixo. Uthi uPaul ayikho into engamhlukanisa nothando lukaJehova. Uthi noma ngilambile ngeke sihlukane noNkulunkulu, noma ngiswele into yogqoka ngeke sihlukane noNkulunkulu. Uthi ngisho nakufake angeke ukuhlukanise nothando lukaNkulunkulu. Hallelujah. Noma kuthiwa kuyafingwa, ndingakhetha yena. Noma kuthiwa kulanziwe, ndingakhetha yena. Akukho ongamhlukanisa nothando. Hallelujah. Sibusiso sikaJehova siyacebisa kanezelo usizi kuso. Hallelujah. Asikhaliswa izinto esithi sibusiswe ngazo. Alibonge igama likaJesu. Ngisho imoto ubusiswe ngayo sesibawethu uNkulunkulu ayingeke ikhalise emgaqweni. So usizo ucela abantu bayiphusha. Push isikorokodo. Isibusiso sikaJehova. No. Ibheke into etholile ukuthi ingabe isuka kuye yini, ngoba yakhe akunako ukuthi ungaba khona usizi. Hallelujah. Kanezelo usizi kuso. Kodwa sikanjani? Siyamcebisa ngihloma usuku nosuku, ngiba ngcono every day. Hallelujah. Uma uthi siyacebisa siqale sishintshe umuntu. Yebo bazalwane, uma nosise fakaza, uyayibona yini lento ofakaza ngathi kubuya kuyo? Ayikho la. Ungazothi hey umuntu wasimele sonke noqhambela amanga. Uthe no wayephuza zonke insuku wesisidakwa. Nangu uyafakaza. Can you see that? Ubona isidakwa la? No. Hallelujah. Isibusiso sikaJehova siyacebisa akanezelo usizi kuso. Cela sibenginye usithandaza. Hamba nalo kwaNkosi. I'm blessed and highly favored. And ayikho isolo kimi. Ayikho into ngibuzisekile. The reason bazalwana abantu bathi impilo imile, izinto zenzeke, iproblem isele esibusisweni. Kuyisibusiso ukuthi ngilana namhlanje. Kuyisibusiso ukuthi ngiyakholwa. Kuyisibusiso ukuthi nisindisiwe. Abantu bazalwana abangekho la bayakhala, kodwa bawubona umnyango ovulekile for usizo. Bathi bayakhala. Uma ungaphuma la uhlangane nabangani bakho noma abafowenu noma abantu abaziyo emphakathini, nithi uxoxa mhlawumbe ngicoma ukuthi usuke esontweni ebesethi impilo yami mina angiyazi noma kuyasa impilweni yami noma liyashona yini, kodwa umnyango wokukhululwa awuboni. Nangu umuntu sesikade fakaza ethi nangi ngitshela ukuthi umuntu akaqhutshwe esontweni
uziyela yena mase kuvuma uma usathane bile